Wemgodi, wekhuzana, lalela. Siyacela ukuthi phume egameni likaMthandeni. uMthandeni akakunakile. Siyacela nje lento ohamba uyibhala lapho ufuna ukungcolisa igama lika SK. Abalandeli ongoye bayiculele bona ingoma ngoba beyithanda, ngoba itrenda. So musa ukuthi yonke into ngoba wena uyazi mawuhlulwa ingoma uyathanda bese uba khona umuntu ozomgxeka ufuna ukumfaka ekuthenini uhlulwa ingoma. Uhlulwa ingoma awusenawo umsoco, awusekho ebantwini, abantu sebaphuma kuwena, awusenayo ingoma. Isikhathi sakho safika njengamanje sidlulile. So lento ibhalayo njengamanje lama essay lawa owabhala ku Facebook ufake igama likaMthandeni. Siyacela njengabantu abalandela SK ukuthi yeka uhamba usanganela uMthandeni. Yeka nowamsanganela uMthandeni khuzana. Hlala ezigwilini zakho ohleli kuzona ukhotsha amalunde ezigwili. Okweni lokho kodwa ingoma isemdletsheni. Ingoma isemdletsheni. Isho njalo-ke insizwa ekhulumela laphana-ke uMthandeni emva kokuba-ke uKhuzani ekhiphe isixwayiso noma wakhipha istatement eziveza ukuthi igcwama elisha lithenga abafundi ukuze beyophazamisa emcimbini. Ngakho-ke igcine ngakwazanga ukuthi evele izolo njengoba-ke abafundi kusabalela ividiyo la becula khona ingoma yegcwama elisha ethi Zumpara Pepe laphana-ke ongoye njengoba-ke bekuyi-activation yokuqala. Khuzani umhlola wathi hey ngiyacela mfowethu noma ngabe kwenzakalani kodwa-ke uyayazi lento ukuthi yahamba yasifikisa phi ekuqaleni njengoba-ke isibuya manje uthumela abalandeli bese uyabuya wena ugijima uyophosta kuqala. Ulibizile nje ngembaba igama washo ukuthi umyalezo uthumela laphana kuMthandeni. Okay bafethu uma ngabe isikanje isukusi personal ayingeneki yona kalula kodwa-ke ngoba kusukunabantu abasuke bezophawula noma baphawula eceleni kusuke kumele ukuthi sinidlulisele ukuthi ngempela uKhuzani ugcine ngayanga ongoye noma ugcine engavelanga ongoye mawukuthi ubekhona ngesimo sokuthi usuggest ukuthi uMthandeni umthengele abantu ekuyibona abazophazamisa umcimbi. Uveze ngokusobala ukuthi lento ayiqala ukwenzeka nalast year ngosuthu bayizama ukuthi-ke abantu abazange beze benaka. Usiqiniseke uphawulile mayelana nalolu daba ukuthi uKhuzani naye lento wake wayenza noma-ke kwake kwenzeka ukuthi abalandeli baKhuzani basusa uchungechunge olwalubhekiswe kwigcwama elisha ngalesa sikhathi. Yena-ke uKhuzani into efuneka beyenze njengamanje fanele ngabe uyacula ukuze bekwazi ukuthi abantu bebuyele kuyena. Usiphinde wasabalala nevidiyo-ke othibela Mpungose beyohlasela abafana begcwama elisha laphana-ke umcimbi owawuse-Kings Welithini kaMashu la khona uthibela owagadla khona kubafana bakaMthandeni. Ividiyo-ke eyasabalala kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. Ngale kokulanda kakhulu umlaleli wami angizuvula wakho laphana kwi-comment section ukuthi ngempela uthini ukuphawula kwakho mayelana nalesi sigameko noma mayelana nale case ekuyiyona esibhekene nayo njengamanje.